Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kugcine ukutholakala izicubu zomzimba zowesifazane owaduka owagcina ukubonakala ehamba nesoka lakhe. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi lana bolokana le video. Manguqala usijonele likhasi wamwelekile igama lami ngosibonga konke wakandwanda. Mawuthanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Kutholakala ikhanda nomlenze okushile kowesifazane owagcina ukubonakala ephelezelwa ngumnyeni wakhe emsholozi kwaNgcolosi ngenkathi eyakuvakashela umndeni wakhe efuleni. Kuvele ukuthi ikhanda nomlenze kukaSphithemba Nyende obeneminyaka engu-34 kutholakala eNanda kushile ngemumva kokuthi imphumela yolibofuzi ikhombe amalungu omzimba kuba ngawakhe. Lamalungu omzimba atholakala ngemumva kokuthi izingane ezazidlala zitshele umphakathi ukuba zibone umuntu wesifazane owayehujwa ngowesilisa ebaleka ngakuzona. Udadewabo omufi uThembeni Martin uthe umndeni uthole ucingo oluvela esikhungweni ehlola amasampuli olibofuzi ePitoli ngelesine olwedlule uqinisekisa ukuthi ngempela imphumela ekadadewabo. Uthe ngemumva kokuthola lo mbiko umfowabo ubesephuthuma emakhazeni ukuyokhomba isidumbu nokuyilapha efice khona ikhanda nomlenze namanye amalungu omzimba engekho. Umfowabo uchaze wathi yize ubuhlungu ababuzwayo bungachazeki njengomndeni kodwa-ke bathole okukhulu ukududuzeka uma sebezofihla ithambo likamfowabo. Uqhube wathi ukumngcwaba kuzosiza njengoba bezokwazi ukuthi ithambo lakhe balifihla kuphi. Bazofihla lona ikhanda kanye nomlenze yize noma amanye amalungu omzimba engakatholakala. Uthe besilindele ukuzwa noma yini emumva kokuthi elahlekele kodwa-ke akusithusi kakhulu njengoba sazi ukuthi wanyamalala ebekade ebonakala nomnyeni wakhe. Ngokusobala ukuthi umnyeni wakhe owenze lesigameko. Okhulumela amaphoyisa oKwaZulu-Natal uLieutenant Colonel Nqobile Gwala uthe kutholwe isidumbu sowesifazane eNanda sishise ukwenziwa ulibofuzo kwabe sekutholakala ukuthi esikankosikazi Nyende. Umndeni wazisiwe ngemphumela kanti icala lokubulala liyaphenywa esiteshini samaphoyisa eNanda. Bafethu lezi indaba ezibuhlungu ngendlela emangalisayo. Ngizofisa mina ukwazi ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section. Mina nje ntathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.